Ngiyanibingelela egameni lomfeli wethu unguJesu Kristu waseNazaretha. Ake ngithathe leli thuba nginibonge bazalwane ngokuthatha isikhathi senu niphinde ningiphe indlebe yenu engathi uNkulunkulu umusani, uNkulunkulu wothando anganipha ubuhlakani bokuthi lokhu engizokhuluma ngakho namhlanje kuqondeke futhi kunenze ukuba nijule ezweni likaNkulunkulu, nifune futhi nifunisise intando yakhe. Isihloko sanamuhla bazalwane sithi ubuntu bukaNkulunkulu kuwo wonke umuntu, the humanity of God in every person. Ngizokwandulela ngokuthi bafowethu nodadewethu siyabonga namhlanje ukuba sibe ndawonye siphinde sifundisane ngomusa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uyayithanda yonke intando yakhe. Namhlanje sizoxoxa ngesihloko esibucayi kakhulu esithi uma uNkulunkulu adala abantu besilisa nabesifazane kuphela, pho kwenzekani ngabo abanesimo esihlukile njengezitho zomzimba ezingajwayelekile. Sizobheka izwi likaNkulunkulu futhi siphinde sibone ukuthi uNkulunkulu babheka kanjani abantu abanjalo. Ake ngiphinde isihloko sanamhla sithi uma uNkulunkulu kade adala abantu besilisa nabesifazane kuphela, pho kwenzekani ngabo abanesimo esihlukile njengezitho zomzimba ezingajwayelekile. Siyazi bazalwane, ngesikufihlela ukuthi kunabantu abangebona ngqo abesilisa, abangebona ngqo abesifazane, esiphila phakathi kwabo, esiphila nabo. Lithini-ke izwi likaNkulunkulu ngalokho? Sizoqala ngencwadi kaGenesise yokuqala, isahluko sokuqala, ivesi lama-27 eliveza ngokuthi uNkulunkulu wadala bonke abantu. Umbhalo uthi bazalwane, ngakho-ke uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala wesilisa nowesifazane. Lokhu kusho ukuthi bonke abantu badalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, kodwa lokho akusho ukuthi bonke bazoba ngendlela efanayo. Kuyiqiniso lokho bazalwane, ngicabanga ukuthi siyavumelana lapho. Umdali wethu wenza abantu abahlukahlukene, futhi lokho akusho ukuthi labo abahlukene kunabanye abamukelekile nakancane. Izinga labo ngelinye nezabo bonke abanye. Okay, ake siye evesini lesibili la uJesu akhuluma ngabantu abangajwayelekile. Uma siya laphana ngokwamateyu isahluko 19:19, ivesi lika-12 12. uJesu wathi kukhona abathenwa abazalwa benjalo esizalweni sabo. Kukhona abathenwa abazalwa benjalo esizalweni sabo. Kukhona abathenwe ngabantu. Kukhona nabathenwa abazithenele ngenxa yobukhosi bezulu. Leli-ke bazalwane izwi lisifundisa ukuthi kusukela ekuzalweni abanye abantu bavele behlukile. Khona abantu abavele behlukile njengoba likhuluma ngama-eunuchs abathenwa. Futhi akusona isono noma akulona iphutha, kodwa kuyinjongo kaNkulunkulu. Akukho kufanele noma akekho kufanele alahlwe ngenxa yokuthi akangeni esigabeni esithile sabantu. Lesi-ke njenganamhlanje abantu asebeyibekele sona. EBhayibhelini we are told about eunuchs who were born like that, kodwa bayamukeleka ngoba bona bazalwa behlukile, abafani nabanye abantu. Siye evesini lesithathu eliku-Isaiah 56:56, siye laphana kuvesi 3-5, ivesi lesithathu kuya kulesihlanu. Izwi laNkulunkulu lona lithi, futhi akangathi umthenwa, ngiyisihlahla esibulile. Ngokuba uJehova uthi kubathenwa abagcina amasabatha ami nabakhetha ukungithokozisayo nabo bambelele esivumelwaneni sami, ngizobanika endlini yami nasemakhankasini ami isikhumbuzo negama elingcono kunamadodana namadodakazi. Ngizobanika igama elingapheliyo
elingenakususwa. Leli zwi bazalwane leli sikhombisa ukuthi uNkulunkulu akabamukeli kuphela abantu abajwayelekile kuphela, akamukeli kuphela abantu abajwayelekile kuphela, kodwa uNkulunkulu uyabanika nodumo labo abahlukile. Ngithemba ukuthi bazalwane lelizwi noma ngizothi lamavesi esengifundile azosifundisa ukuthi siqonde indalo kaNkulunkulu ukuthi ayizuba njengalokhu thina esikulindele, kodwa izoba indalo kaNkulunkulu. Kuyo indalo kaNkulunkulu kukhona lokhu ukuthi kukhona abangeyokungena khaqa kulokhu thina sithi owesilisa nowesifazane, noma kulabantu esithi abesilisa nesifazane, kodwa abayoba njengabathena abayohluka. And kusilungele bazalwane ukuthi labo bantu asibamukele njengezidalwa zikabani, zikaNkulunkulu. Bafowethu nodadewethu, ake ngiphethe ngokuthi kufanele ukuba siqonde ukuthi uNkulunkulu uthanda bonke abantu bakhe. Kufanele ukuthi siqonde ukuthi uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe, kungakhathaliseki ukuthi bazalwa kanjani. Isonto noma ngizothi ibandla kufanele libe nendawo yothando lukaKristu akaphela, uthando olwamukela wonke umuntu enjengoba enjalo. Kuyasiphoqa-ke bazalwane ukuthi silandele uKristu ngokukhombisa lolo thando, silandele uKristu ngokukhombisa lowo musa, silandele uKristu ngokwamukela bonke abantu baNkulunkulu, ngoba bonke laba bantu badalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Engathi uNkulunkulu umusa nothando ubengasifundisa ukuthanda nokuqonda izwi lakhe, nokuhlonipha nokuqonda, siphinde sihloniphe isidalwa asidalile ngomfanekiso wakhe. Sizokhumbula abazalwane masifunda okwaJohn 4 lithi izwi likaNkulunkulu, God is spirit, futhi udinga labo abayokhonza ngomoya nangeqiniso. Engathi-ke uNkulunkulu umusa nothando ubengane engamela ngamaphiko akhe amakhulu, anandisele ubuhlakani basezulwini ize ibuye iNkosi uJesu. Amen. God bless you.